ngibonge-ke bantwana kaNkulunkulu ukunibona ukunibona niwuhlolisile umuzi wakwaGombela. Nokuhlolise ngale kube mhlophe aphuma la eyofuna nina. Khona-ke abangalula ukuthi le nto waGombela izigcinisile kwakulukhulu. Kepha ngiyanibona namhlanje umuzi wakwaGombela uqhakazile. Kusho yena uGombela uthi ngiyobuya ngenkosi isihlanu namhlanje bona sebuyile uGombela. Ngoba mhla ehamba la aphindanga waqalaza emuva. Kodwa wayekhumbula ukuthi vele selikhona ekhaya ngoba washo fanele nilungiselana indaba fanele ngilungise lo muzi njengoba unje nabantwana baNkulunkulu wakhiwe yini lana lo indlu yami kuphela yakhiwe uMpofu. Ngiyazwa ukuthi akahambanga kahle. Cha, uMpofu wakha indlu yami yena yedwa. Lezi ezinye izindlu zakhiwe yini amaNazaretha. Ubaba kaNkulunkulu mhla esuka la eyofuna thina wasale kuqhuma isililo ngemuva. Wayesehamba ubaba kaNkulunkulu eyofuna thina le. Kuthiwa wadlula kwenye indawo kugulwa kumuntu wesifazane. Wayesevele seqalile ukuzenza izimanga. Khona la engakayitholi indaba yenhlakazo wayesevele eqalile baphilisa abantu. Wasedlula kulowo muzi. Wasemthandazela lo muntu wayegula isifazane. Wamthandazela wasesuka esemshiye sehamba. Thema esehambile nje ubaba kaNkulunkulu yabe ibanga. Wasala lo muntu wafa. Lo muntu mayesefile abakubo bathi cha lo muntu ubulawa ile ndoda engelela. Kwathi wakusambe yakuba kaNkulunkulu wasekufuna abafana laba babe namasho. Ngicabanga namanje sekhona amasho kulelizwe. Basethi abamjahe bamlande babuye naye. Bathi babebuya naye bamfica babakhulu basebebuya naye. Mabebuya naye bathi wena sungulele umuntu. Lo muntu kulawo walizombuza. Okusho ukuthi ubaba kaNkulunkulu wangaba nankinga ngalokho waseqala phansi emthandazela futhi lo muntu wade efile. Ecela naye ukuthi uNkulunkulu wakhe omthumileyo avuke lo muntu.
wathandaza wagcina ngokuvuka lo muntu wesifazane. Uvuka lo muntu wesifazane lento umqondo awukho kahle yena nje wevuka akambona okwakusathi vuka omkhulu wathatha izikhomba zakhe wayiphuma wayama these hambile ngoba omkhulu yasele lo muntu wesifazane sebuza uphi lo baba lo kade ngithandazela thi usehambile ukuthi naze namthuka umuntu kaNkulunkulu ngibulawanga yilo muntu kaNkulunkulu lo muntu kaNkulunkulu bese kuphele izinsuku zami zokuphila emhlabeni. Njengoba sengithandazele ngavuka sengivukile. So wathi mase kuqala ngizonhlela ukuthi hayi lo muntu akangibulalanga. Kepha izinsuku zami bese ziphilile emhlabeni. Wathi baba omkhulu mayisekude wasefanga impela ke lo sisi. Esebatshengile kodwa hayi bulawa ngabo omkhulu. Baba omkhulu uthandazela ukuthi ngivuke ngizonhlela. Nina nona umuntu kaNkulunkulu umphefumulo. Ngiyabonga ke bantwana kaNkulunkulu ukungihlonipha. Ngithi mangabe ngicela ukuthi ngifikani la ebese nifika ngobuningi benu. Indaba kaShembe inzima kakhulu. Zolo lokhu besilapha phezulu esabathini. Mina ngiyengicele baba omkhulu ngisize. Mkhulu langa ngisize ukunyakaza nawe bathi isizeni. Ungibonakala umsebenzi wenu ngami. Yesabatha eliphelile saya lapha phezulu. Ilento ithempeli belilapha phezulu. Yuluzela. Ithempeli belilapha phezulu. Kodwa ngoba uShembe uyiqili lilana namhlanje. Ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana bakaNkulunkulu. Ngibonge abantwana bakaNkulunkulu ukunibona. Ukunibona niwuhlobisile umuzi wakwaGombela. Nuhlobise ngale ubemhlophe aphuma la eyofuna nina. Khona ke abangalula ukuthi lento waGombela izigcinisile kwakulukhulu. Kepha ngiyanibona namhlanje umuzi wakwaGombela uqhakazile.
kusho yena uBhombela. Uthi ngiyobuya ngenkosi isihlalo namhlanje bona sebuyile uBhombela. Ngoba mhla ehamba la aphindanga waqalaza emuva. Kodwa wayekhumbula ukuthi vele selikhona ekhaya ngoba washo fanele ngilungiselana indaba fanele ngilungise lo muzi njengoba unje nabantwana bankulunkulu wakhiwe yini nalo lo indlu yami kuphela yakhiwe uMpofu. Ngiyazwa ukuthi akahambanga kahle. Cha, uMpofu wakha indlu yami yena yedwa. Lezi ezinye izindlu zakhiwe yini amaNazaretha. Ubaba omkhulu mhla isuka la eyofuna thina wasale eqhuma isililo ngemuva. Wayesehamba ubaba omkhulu eyofuna thina le. Kuthiwa wadlula kwenye indawo kugulwa kumuntu wesifazane. Wayesevele seqalile ukuzenza izimanga. Ebona la engakayitholi indaba yenhlakazo wayesevele eqalile baphilisa abantu. Wasedlula kulowo muzi. Wasemthandazela lo muntu wayegula isifazane. Wamthandazela wasesuka esemshiye esehamba. Thema esehambile nje ubaba omkhulu yabe ibanga. Wasala lo muntu wafa. Lo muntu mayesefile abakubo bathi cha lo muntu ubulawa yile ndoda engelela. Kwathi wasehambe kakhulu baba omkhulu wasekufuna abafana laba babe namasho. Ngicabanga namanje asekhona amasho kulelizwe. Basethi abamjahe bamlande babuye naye. Bathi mabebuya naye bamfica baba omkhulu basebebuya naye. Mabebuya naye bathi wena subulela umuntu. Lo muntu bulawa wena uzomvusa. Okusho ukuthi baba omkhulu wangaba nankinga ngalokho waseqala phansi emthandazela futhi lo muntu wade efile. Ecela naye ukuthi uNkulunkulu wakhe omthumileyo avuke lo muntu. Thandaza wagcina ngokuvuka lo muntu wesifazane. Uvuka lo muntu wesifazane lento umqondo awukho kahle yena nje uvuka akambuzo okwakusathi evuka omkhulu wayithatha izikhoma zakhe wayiphuma wayahamba. Sehambile baba omkhulu yase lo muntu wesifazane sebuza uphi lo baba lo kade ngithandazela. Usehambile ukuthi naze namthuka umuntu kaNkulunkulu ngibulawanga yilo muntu kaNkulunkulu. Lo muntu kaNkulunkulu bese kuphele izinsuku zami zokuphila emhlabeni. Yose ngithandazele ngavuka sengivukile. Wathi mayeseqala ngizonhlela ukuthi hayi lo muntu akangibulalanga. Kepha izinsuku zami bese ziphelile emhlabeni. Wathi baba omkhulu mayesekude wasefanga impela ke lo sisi. Esebatshelile kodwa hayi bulawa ngobaba omkhulu. Ubaba omkhulu ubuthandazela ukuthi ngivuke ngizonhlela. Nina nona umuntu kaNkulunkulu umphefumulo. Ngiyabonga ke bantwana bakaNkulunkulu
ukungihlonipha ngithi mangabe nginicela ukuthi ngifikani la ebese nifika ngobuningi benu indaba kaShembe inzima kakhulu zolo lokhu besilapha phezulu esabathini mina ngicele babamkhulu ngisize mkhulilanga ngisize mkhulunyakazi nawe bathi isizeni ukubonakala umsebenzi wenu ngami yesabatha eliphelile saya lapha phezulu ilento ithempeli belilapha phezulu yumdlulazela ithempeli belilapha phezulu kodwa ngoba uShembe uyiqili lilana namhlanje yaqala inkonzo isabatha sesisini phezulu umoya ubhilitile ngangikhuphwe kwenye imoto yami la enendawo yokuhlala phakathi ngangikhuphwe ngayo ngiyilapha phezulu mangilunguza ngewindi ingane iphephuwe nesihlalo futhi leya ngane efanele kabe nayibonga amaNazaretha yike iphephuke ngane izime isibambe siqine isihlalo noyiphethilati ngaselunguza ngewindi engabona ukuthi kuyonakala namhlanje bezana noShembe befuna ukukisa ngami kanti mina ngithembe wona nomshumayeli walibambi lathi kwaloba ngendlela engaze libanjwe ngayo ngoba wayesebona naye ukuthi igwina indaba phela mawe wawanelati ngokumthetho lekhaya inkomo fanele ulweke nelati ukuze lize lingene la likhona ayikho indoda umshumayeli umfundisi inhlayisuthi akekho wayisabuka bonke bavala amehlo ngasengibuka-ke sengingedwa ngilunguza ngewindi layongena ilanda sasawungena ilanda nesihlalo sasawungena wasekuba isikhathi-ke asengena-ke lezimpahla-ke epulpiti ngoba nepulpiti iphuma phezulu yakhiwa izolo njubila njengoba kade ngimtshela ukuthi ngiye ngicele ukobhombela nomkhulilanga nenkosi inyanga yezulu nobaba uThimo mangizokwenza njengoba ngingenile mthandazile kodwa ngisizile ngiyacela nakhona-ke lapha phezulu ngabe sengicela ngathi ibhombela ngisiza usukwenzile lokhu baphethe ukwabantu nemithwalo yakho ngicela-ke mina-ke uyibonakalise namakhono angibone
ngizocela-ke lesi sigqoko engisigqokile ngizofuna ungasifani ngifuna usiyeke ungasiphephuli noma uphepha kanjani noma ungasiphephuli. Ngiyaqeda ukuthandaza awusashaya isikhathi ukuthi ngiphume sifake isigqoko sami base ngiyasijedela nje ngangasithinta nokusithinta. Ngahamba ngiphume endlini ikhona ithe ukuba ibangana uyashaya ukwaya uzwa uyaphepha umjiba kodwa laphezulu akuzili lutho. Athi mangifike ey'tebhisini zongena epulpit ngaphefumula phezu kwetafula. Yabonga Bhomela ngoba ngizwile. Yaphela inkonzo sasifika futhi isikhathi sokuthi lesi sigqoko isikole. Yaphinde ngasho ngathi Bhomela khulula ngalamala ngikhunyakaze baba ngisizile. Angifuni ezami izandla zisuke isikazi nje kwisigqoko ngizosiyeka nje kanje. Uyaphepha umjiba ngiyawuza umoya ukhona. Kodwa ngiyahamba isigqoko sinyaka sithulele nje. Ngaye ngaphinde ngafika endlini kabonga. Mase ngifikile endlu yami eyimoto philile inkonzo ngibone ukuthi cha la abefundisi basuthi inhlabathi manje ngoba umoya uphephetha yonke into ingene emlonyeni. Asengathi cha asizokuqedela la izansi umsebenzi masifika la izansi ngasengibiza befundisi Shembe Bhomela balifundela ethempelini lapha phezulu. Ngicela nibuye nizobheka la ukuthi ngeke sikwazi la emva kwethu ukuthi sisonke namhlanje niyabona niseshaya moya. Laba kaShembe akazi ukuthi ayiqolwa ilikhulu laba kaShembe. Nami ngiye ngithi nguShembe. Nina nithi nguba uBhomela. Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu. Yimina uBhomela. Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu. Abantu bake baphike ukuthi uShembe uNkulunkulu. Yabona uShembe uNkulunkulu. uShembe awufunde wentombela lapho. Thandazolisa abantu. Kusho wena uShembe eBhomela. U50 awufunda u50. Noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasephakameni. Abayamukela uma ningalaleli Imake mfundisi.
nilethe imnikelo yenu ngejabulo kubani? Jehova akekho umuntu. Ulobu Jehova wafika emzini wasekwameni. Akekho baba, sekho kuphela. Abantu abangayiphikisi uNkulunkulu uNkulunkulu. Yebo uNkulunkulu wayesebaba uNkulunkulu. AmaNdiya noNkulunkulu wawo. Abelungu nabo ngokunjalo. Nathi ke ngokunjalo. Ukuthi thina siyahlupha. Asikholelwa entweni yethu, sesikholelwe ngathi ibala labamhlophe. Namanje izwe liphethwe yithini? Kodwa asikakholelwa ukuthi liphethwe yithini izwe, sisakholelwa kwabamhlophe. Sikholelwa ukuthi izwe sewethu, kwavele wethu. Masikholelwa leyo nto sonika labantu abaphathisiwe izwe ukuthi babe namandla. Izinto yikuye ngokushesha. Ngoba belungu basebelifake umuntu umgodi ojulile. Manje lisatakulwa. Yabona khona into ilo trading kade ngikhuluma ngayo. Ngabe yabakhona futhi nakona belungu. Kodwa ayibanga khona. Ngoba ngalesikhathi akekho noyedwa umuntu omnyama wayinogesi, sasikhayisa amakhandlela. Ugesi wako ubenela manje lathi sesikhona-ke manje ugesi sumningi nohulumeni wasixhasa wasinika lo ugesi lokwekade. Manje ugesi usuphelelwa amandla. Sekufuna ukuthi imishini le ephethe ugesi yakhiwe kabusha. Ngiyacela-ke hayi nina amaNazaretha, ngicela kubo bonke abantu emhlabeni bababekezelele. Ngoba kusayophela iminyaka. Njengoba sikhona sisazofa thina, kuzalwa abanye bafe. Bese kuzalwa abanye abayobusa lelizwe sebekhululeke ngempela. Nathi sikhululekile kodwa abayobusa baphenduka babelungu. Abayozalwa isiwela sesithathu. Asibathande. Lapho nakhona uthando nendlela ikhona. Ngiyathemba ke namhlanje behlile obhombela ezulwini. Nomkhulilanga nokhulunyanga wezulu. Noba ukuthi bala phakathi kwethu. Washiwo manazaretha ubhombela ubona inkosi yesihlalo. Namanje ke sekuphinde kwaba njalo. Manje mangithi ngiyabheka. Ngibheka le phambili phela amehlo. Ingube ngibheka amathele phela amehlo, phela amathele phela. Ngithi inkosi wonke abantu abafikile la, labafike ngenhliziyo bengamaNazaretha, inkosi zibabusisa. Bese le ithanda ke lento yini. Ngoba uyabona lento yini. Ayikazi ibe khona emhlabeni. Yaqala ngokufika kwabhobela kwase kuba khona lento enjingale. Yayingakazi ibe khona. Namanje ayikabikho enjingale. Yabona njani bani ngangani. Ndizwe yini. Isisende ukuthi ifuna ngibele izela. Kodwa ngoba uhlelo usenhliziyweni zenu, ngibonile ukuthi fanele nithathe konke eninakho
naloko omncane nakho kodwa nize nizobona naye indaba. Nabo ogombele bayabona. Yabona umuzonyalo osuvukela okagombela. Kalahamba lokho lizwa umzuzu. Akubona umuzwa la emhlabeni umuzwa sezulwini. Oyibheka into mayivi yakhiwe yonke ngeinyanga ezinhlanu iphele ukuthi labantu bebekhona abanikazi balomuzi bomele bekhona ilanga belikhona inyanga ibikhona noma ukuthi ngwebekho kwakhiwa lo muzi. Mina ngike ngathatha bangeke uzimali sasike uphi sathi ngwema oshosi sho sasetikisi yaswamu bani nobani ngabathatha abafundisi labana sabeni ngabathatha siyaphi ngiyakwazi ushayela naye driver license. Yazi ngishayela ngiyaphi size ngishayela nisimali wengekho. Ngangizana njengoba ngizalana ubaba mkhulu bayashayela lo muntu nami ngathi ngoba ngiyakho ubaba mkhulu ake ngishayele. Ngangayiphusa abantu benkosi imoto. Nyaza mama wasithi speed. Sathi masingena ku N3. Kase ngivele ngiye 200. Ayo bagi 200 ubani. Ibatshelile labantu baleka ukuthi baba mkhulu. Kulla malanga. Kulla ngayizulu abathi ngakho. Ayishaywe yini na le moto mina ngizobheka ispeed. Ngihambe ngize khona ukubheka neshosi. Yewe indicated imeceleni nomlili. Phela isikhathi esingango 10 minutes engaqhamukile. Aqhamuke bese ngiyamdedela ngoba phela uhamba ngemoto eyicash. Mina phela ngihamba ngemshini. Ayakuthanda noma zathanda thekela imoto. Sasa fika la. Manje sifile la. Abantwana sebeyabambezela nabo bayanikela manje. Andobeni yeke phela unikela ngelilanga bangijahile. Banikela baqeda usinyama wasala. Hayi mina ngithi ngihamba mina. Mina ngidla ukudla kwebungane. Nokuphekwe ingane kishini ekhona kodwa. Hayi bayishaya kusho izinyama. Saqeda lapho
sekhona namaphoyisa manje omgwaqo obushaka uphathe yonke into ayithatha ngayibeka N3 iRange Rover lemnyama manje uyayizwa umadebeni nawo uyiphethe yathi mayingena phinda 200 hange ngishiyelwa liphose lomgwaqo elike lijaka imoto ukube manazana ndawo ngishayela yabona imoto mawushayela ko-120 iyana lelidala ingozi yabona mawutha 200 kodwa phela imoto ihlukene mina-ke banazana nje mangishayela imoto angifuni i-truck ibe ngaphambi kwami angifuni futhi ngilandele angifuni nje ukuthi isondele eduze kwami ngoba ngiyazi ukuthi i-truck ineyinto eyiningi engathi maziwa kuyona le yami imoto ibilandela i-truck ingabe isabonakala noma khona imoto la ngaphansi kodwa ngisholo ukuthi gijimani mina ngangigijima ngoba ngasengikhulumile nabanikazi bemphefumulo ukuthi hayi iphele indlela ngize ngiyofika ekhaya ngiphila ngeke ngiyisiphoyisa ngoba ngaxoshwa emsebenzini kuthiwa washiwa umuntu wena ngemoto akuyena umuntu umuntu ngayalandela uyabantu abangaka amakhosi iy'nduna iy'gwili odokotela ayikho into engekho wena nami futhi ngudokotela ikhona phela iziqu engaphiwa zona kwathiwa ngudokotela futhi ngiyakwazi ukuphilisa abantu ngamanzi novaselina ngudokotela futhi ngeke abantu abaningi angaka balandela into abangayiboni balandela into abayibonayo kodwa kungithusa kakhulu bantwana bakaNkulunkulu ukunibona angijwayele ukunibona phela ngale ndlela engiyibona ngayo namhlanje ngoba nabasekhenani ngisuke ngekho phambi kwami ngisuke ngisemva kwami manje ake ngisabheke emuva ngisuke ngibheke phambili ngoba sisuke sihamba siyokhonza uJehova nalobhobela Eufikeni kwetu lelizwe alase
sizibusise. Njengoba sihlangene abantu sizothatha iyibusiso. Sila yonke le sihlangene ngayo la yengubo emhlophe la yaqala khona. Yanda yayofika nangakini nangakithi yafika kodwa yasuka la. Kusuke manje ngikhohlwe kanti khona abafana babonge abasizile umasipala noma uhulumeni walelizwe usizele ngezinto eziningi engathi uNkulunkulu akakhumbula. Ngibonge nomfanyana la wakanena onamaloli amanzi usizile ukuthi ukwazi ukuphuza amanzi. Inkosi izimosise. Kanda amaloli akhe. Ebese ngibonga nebandla lonke lamaNazaretha. Nabasivakashi nohulumeni wangakithi ubuholi bale eThekwini. Babuye bazosibuza ukuthi sishoda ngani. Ebese nathi siyakusho esingenako. Bese abadamandla kusinika wona bese besipha lo. Ithi inkosi izibabusisa. Phela mawusiza ushembe. Naleli bandla likhuluma ngaka. Kufanele uzuze igcineni. Ukushembe base phindisela umuntu phindisela phindo kasikhombisa. Ngibonge abantu balelizwe ungenhla namaNazaretha wonke afake isandla kwakhiwa lo muzi waseBethlehem ukuthi inkosi izibabusise. Niyabona eRome kunamaroma kodwa la wasungulwa khona uRoma kuyindawo enkulu njengoba sesiqalile nathi kuyindawo enkulu bayibiza ukuthi iVatican City leRome. Nami wasengiqalile lana ngiqale nini iBethlehem City. Ngifuna amaNazaretha noma yahamba emhlabeni. Kodwa likhombe izinto ezenziwa ngesikhathi sami. Ubaba wami ongizalayo uThixo lafika. Kodwa ngoba langabelwe ukuthi laphe lo muzi. Nami ngangikhona ubaba isikhathi esiningi wayengithatha wana ngakile moto yami.
athi mfana ubhizi ithi cha baba ngibhizi edasambi ukhona petrol ithi nawo noma ukhona indawo kwenzela uba nephokothi mali sahamba sasafika la kulelizwe masifika lelizwe asikhohlwa ukuthi la kunamathambo asala la akithi sifike sose lelizwe nawe sasaba bawafike wosiwa sadla kodwa-ke sasiphindele emuva hambe isikhathi ubaba wase-eshili ibhantshi sasesiqala-ke ukuza la sike sihlale nje impela la ngoba isabelo sokuthi lo uthi uBhombela ngiyobuya ngenkosi yesihlanu imina ngenkosi yesihlanu njengoba sengika ngibonga nina anekhululeki zini andoni makucela umnikelo wakho isakhiwo sikaHlembe niyikhiphe akusona sikaHlembe ila nicela khona ukuthi insizisiwe nini nicela nemisi noma ngabe ngikhona noma ngikho nofike nicele kulomuzi nema ngakuthiwe intaba ngakunikhona ayike njengale ntaba la kusezulwini kube lezi ntaba zazingekho bantwana kaNkulunkulu ngaba lo Nazareth abuka mina ngiyibonga le ntaba ezasifihlela intele kanje ubaba mkhulu akhulula zona azabe indoda azaholele libandla afune lo esasithola siyacela-ke ukuthi mina bangazalela lento ngingakhohlwa bangazalela icala leni nahle isuthu linye enalithiwe soBhombela uthi lento mayiyabhidi uyifuna kunina uthi uyifuna kunina azale kufunde sizwe sesithathe sesini esizalwa yinina kusho ukuthi fanele niyazi le izingabhidliki fanele ihlezi ikhona namhlanje uyabona kumina basafika abantu abafela uBhombela ngamathi ngangikuphi lapho bezocela intethelelo la kumina ngoba oHlembe Nazareth bayaqalekisa mase beqalekisile oHlembe akubuye lo futhi lo uhambe nabantu abaphinga amathambo kanti indaba iwena mina nabantu nje abaqalekiswe ngababona yomunye wadla isipindi sikamkhulu ilanga wafika umkhulu wethu siphi isipindi senkomo engihlabile kwathiwa sibonakala isipindi inkomo ingenaso kanti amangiti yakhiwayo uthi inkomo ibingenaso isipindi wayewakhile lawo ngakho inkomo ingenasipindi asethi umkhulu kulungile osidlile uyobonakala ngombala siyibonile-ke le ndoda nathi bihlafuna lesibindi sesihlafuna na kodwa wayisiza uNkulunkulu wayiphumuza umkhulu ilanga wayemayishinto wayisho ngempela ngomunye wabakhipha beyofundela ukubeka isitili befuna umlungu ephambili ngoba belungu befike ephambili bezocela abantu bayazi ukuthi le mizi kaHlembe ikhona ezulwini
abelungu bayakwazi ile mizi kaShembe ikhona ezulwini indawo uma ufika noma uthi uShembe akekho ofika ukuthanda sicela ucelayo ngenhlanhla uhamba nayo nawe ithemba lakho ubekile kodwa kuShembe abanye-ke bayafika umlungu yabathuma uthi Shembe ngipha abafana bayo ngiyobafundisa ukubeka isitini sebeyavuma-ke useyavuma uNkulunkulu omkhulilanga uthi ake ngibheka abafana babheka wathola wasebathumela abahamba nalo mlungu mabehambe nalo mlungu afika abafundisi umlungu bafunde aza babuyise sebekwazi ukubeka isitini nokufunda iplani sebekwazi masebebuya usethi bantu abantu ngoba kade niyofunda anakheleni leyandla okusho ukuthi oyedwa kulabafana waseyibona enokuhlakanipha wasebuza ukuthi baba sizoholani wasethi uShembe angithi uyazi nje like umholo wakho lesifusiso wathi lona acaba ngasebenzela isifusiso wasethi uShembe ngiyembona ukuthi uba nawe umuzi ngeke ngimusho ukusaphila futhi bekumngane wami bekade ithola indawo kodwa inkinga ukuthi ngiyobona ukuthi uba nawo umuzi ungakheli umuzi sezele ingane ikhulile ingane ziyafika kumina ithi baba sizibe wena baba sithi asisobika seyithola indawo kodwa akwakheli ithi mhlawumbe indawo sesiyithole seseyidlulile 4 kodwa akwakheli ithi mina kulezi ngane lalelani la ake nihambe kubaba wenu niyombuza ukuthi ngesikhathi umkhulilanga ebathumile ukuthi akayofundela ukwakha wabuya wathini baphendula wathini inkosi mayithi lo kade nabile bafana niyofunda ake ningapheli wabuza bese ngothi ngiyifundela ngempela lenizayo lasehamba ingane zasingesezona ingane zaseyikhulile zafika zabuza wabuzwa nithatha phela lishoyo bathi sibuya baba lapha ngaphakathi uthi asizobuza kuwena wena uyazinda wathi awu bantu abami ngenza iphutha abantu abami ngaphikisana noNkulunkulu uNkulunkulu wathi angimakheli nje wathi mina ngizoholani wasethi uNkulunkulu ngowembone yabona uShembe manje seqale isethi zoyembone makwaphendula umshwashwane emgodini wena wathi ngenza iphutha abantu abami ngathi inkosi ithi angiyakhele umuzi ibone ukuthi sifunde kahle ngathi mina ngizoholani awuzakhali ngaletha abantu babasintetsheni senziwa wona zabuya zizalunani msanukhala abantu ofuna imbuzi kangaba kulo muzi nomfana wasithola umsebenzi nomfana wakho wasethola umsebenzi esenamandla ukuthi angawakho umuzi bamdubula bashona laseziza kumina ingane zokhala ngalo ngasenginaye ambani enibuzo wase zakhala zana wasenziwa uwe baba sihlale emadolobheni uzwele isikhathi laselibuye ingane hayi baba sitshelile utheka nje kanjani lalelani hambani mlane
nibuye naye seniphethe imbuzi izocela umkhulula ukuthi icela lesihlale kisasikhipha sidlule sahamba ingane zabuya sekuya ngokwazo bezocela into ethele kumina becela kodwa ke umkhulula kodwa becela kumina kase ngithi mina inkosi babusise namhlanje banomuzi indaba kaShembe uShembe anokuhlonipha nani futhi nihloniphane nje ninodwa izanini ezizwenu
Dala fazer isso muito conseguindo vocês. Agora vamos usar o uhlangana wethu kuleli khaya ekwathi makuphuma uBhombela lona eyofuna thina lasala lihlakazeka laphela kodwa intombi zakhona ayiphilanga ngoba safika sayibona. Namhlanje nabo bajabulile. Omunye engibona ukuthi kwenzekele phezulu bakhalile laba balele unamathuna la akithi. Akhalele ngoba siyokwenza inkonzo le ukuthi siwashiya la kanti khona bakhona la ethempelini futhi. Kodwa masila sithele bona inkonzo. Sizoba kusela sibathi asesinahlile. Is prophet so the spirit is older nani inkosi isitani ungabe kube lezi ndaba zazinya kuma Nazareth fanele sibonge lezi ndaba asande sina ngoba kuthiwa khona umunye umhlaba omali omuhle kabi. Njengoba ngithi mina amasiko asisezulwini. Sezulwini impela amasiko. Niyiphumelana nje ngokuthanda wena. Ngokuthanda ulandele umnyama. Kuthi ukukhanya kuphele. Abantu balandela umnyama. Into yabonga bona ngiyabonga. Indaba ezinhle lezi engekho ndawo ngisho wena ayikho ezingale yena ikhaya phela le ndaba ukube lezi ndaba zimfihlanga uBhombela abele kuNazareth akukho futhi uBhombela wayengaqali ukuthi abe khona ngoba umzazela wahlala eScott kodwa akazalwa uBhombela. uBhombela wazalwa eSewula. Wathiwa wayaziwa uBhombela ukuthi ubonakala ngani
bayisethi bayade indaba endala phela indabagomela isiwakumzazela thunywa izwi lamtshela ukuthi akasuke athuthe kuleli lizwe ayihlala kulona ngoba ukhalweni lakhe yozala abaprofeti waba umzazela wazala inhliziyo wangaba umprofeti umzazela usuka kuleli lizwe wasuka kulona nje ngoba wayenyanga edumile manje abantu basebefika kwayekhona kaKhosi Sizwe inkosi yeso wayenyanga edumile abantu basebethuthela njengoba nibona nje namhlanje ushembe kabaxosha abantu ongenandawo uhlale emadokotweni la yena-ke umzazela babehlala abantu laphaya kuphi laphaya kwaCeza abantu bahlale abaphakele ukudla bahlale njengoba senza nje akushembe akazashintsha ushembe kwenziwe omunye nomunye uveze lokwayo vele kwenziwe omunye wazalwa-ke unhliziyo akafiki njalo babamkhulu angithi njalo unhliziyo wazala umayekisa kodwa lesiprofethi esikhona sikaShembe wazala umayekisa uma esefikile emhlabeni naye wayizali ingane zabakhona kodwa wathi masefikele ingane uShembe kuthiwa wezwakala naye umayekisa esesho ngoba bayazi futhi wayekunombala azobonakala ngawo uShembe masefikile uthi uShembe usuzowafika esifikile inkalakatha emhlabeni zathi ngekho ingane zikamayekisa zazikhona engaphambili ezayizala wafika iwe kodwa akabi yona kodwa mase kufika yena olandelwa izizwe wakhuluma wathi uShembe usuzowafika wasekhula lo Shembe ekhuliswa lo Shembe kuthiwa wahlakaniphile njenganamhla kuthiwa wayehlakaniphile lahleka ngabantu njenganami lahlakaniphile angithi nina nicela mina uhlale phela sonke namhlanje wahlukumezeka uShembe enza yona lo msebenzi sibonga lezindaba ngoba lezindaba abangakhona lutho engakaphi uBhombela kodwa uBhombela lalikhona isonto nalo lazi lathi kusimama ngoba phela uBhombela wayesekhulile eseshumayela ephindela abantu abayisekela lesonto yangilisho lana ngezansi kodwa yonke into yavela ngoBhombela esekhona umfundela lapho ngokaJohn 1:3 izanene ezizweno
konke kwavela ngaye. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Kukho konke okuvelileyo. Kulelizwe konke kwavela ngaye. Ayikhona amasondo. Kodwa wangekho owayekwazi ukuthandazela umuntu aphile. Uyena umuntu okwavela ukuthi ukhona umuntu ozithandazela umuntu aphile. Ukhona umuntu mayethethe icala alithethe ngesihlahla athi uyabona ngikhuluma ngesihlathe esisemnyama. Ngesinye isikhathi sebemshushisa bembuza ukuthi leli bandla leli nalokushumayela ukuthathaphi ngoba akaze afundele umfundisi. Umfundisi walekhaya akafundele ukufundisa. Angazi-ke mina ubushemba ukuthi ufundele kanjani. Nobushemba futhi ushemba kakhethwa ngejana nezamadoda. Ushemba uyazalwa. Ushembe akakhethwa. Basebembiza-ke. Kodwa babengambizi ngoba bengaboni. Babemazi ukuthi ushembe uNkulunkulu. Babembiza ngoba kwakukhona nani lapho. Ngoba phela ingcelebane jwale kwayithini. Nisho ukuthi abenangetha esiphuca abantu. Kasebizwa iswa. Lapha abizwa khona abizela khona ikhona la. Esithi hore yakhona la. Base bembuza. Kwabe segcine sebathethe uyabona-ke. Bangaba ngithunywa ngoNkulunkulu njengoba mina. Lesihlahla lesi sikaGumtree. Yonke isikhathi siwe. Masiwe sawa sabona. Kuyoba ukuchaza ukuthi angithunywa ngoNkulunkulu nokunazaretha kuyophela. Kepha lesihlahla masike sawa. Saphendukishe kuyoba chaza ukuthi nokunazaretha akuseyophinde kuphele. Nangempela lesihlahla kuhambe isikhathi sawa. Shemba ekhulu inkohliso. Hambe isikhathi sawa lesihlahla lesi ayephethe ngaso ubabamkhulu. Savele saphenduka le nto isho saphenduka saba isho sikhona nje isihlahla. Kuningi-ke into uma masixoxela umuntu ongayazi indaba kaShembe. Ngaze kushona ilanga eliphikisa. Kodwa kuyanqaka ngoba ophikisayo hamba isikhathi umonesela. Ngoba la isesigodini sikamamizela. Yila khona konke usiziqedwa khona. Nje umuntu la agule ngempela. Ahambe inyanga. Hambe yonke into akhothiswe achathiswe wenziwa yonke lento. Akhiphe imali. Omunye akhiphe imali ukuze kuphele ngisho isibaya. Bese kuhamba nina wanina inesihe eManazarete. Nithi salusuya kwaShembe. Ebese umuntu eyalethwa la kaShembe akhiphe u50 cent 5 bob. Anikele noma ngo10 rand athi cela ukuphila. Athe phuma kulamasanga leka aphume sephilile engazange ngimthinte.
ngiyaqala umuntu mayefika la ubona ukuthi ujwayelizayo athi ngicela uthandazele ba uthandazele kanjani namhlanje bantwana bami singamaNazaretha angcwele ngayo le ntaba yasifihlela uBhobela. Ngiyacela-ke maNazaretha ukuthi le nto niyiphathe kahle. Ifa lokuphila likelinye lento ifa into ongayisebenzela awayikhokhela ngamali ifa lokuphila. Angazi-ke manje ibulala lento ukuthi nophinde liyithathile ngoba uBhobela hamba ngenyawo nje manje bayangase kube khona umuntu ongabasenza uBhobela ngeke uhambe ngenyawo zoBhobela. Angifundela lapha uPetro uqala Petro uqala verse 1 Petro uqala 1 says 1 wena uzofunda uPetro uqala 1 verse 4 to 5. Anazaretha Iwani muni Alisotandwa sibe nefa elingapheliyo lento ifa lenu lokuphila sibe nefa elingapheliyo nelingenasisihla nelingabuniyo eligcinelwe ezulwini nina enilondolozwa ngamandla kaNkulunkulu
ngokholwa ukuba nibe nokusindiswa okulungiselwe nibe nokusindiswa okulungiselwe ukwambulwa ngesikhathi sokugcina. Masilapha abantwana sizobhala amagama encwadini yokuphila. Sidlalele ilifa nje la mahala ngoba sizobhala amagama encwadini yokuphila. Senzele ukuthi mhla ubhombela ethatha umphefumulo wakhe kusala umzimba kodwa sithole indawo ezulwini lakho ubhombela kulezulu. Baza singenise ezulwini lakhe uhamba wonke amabandla ngeke uzothi umfundisi wakho unezulu ila ekhaya phela la sazi bayafa abaningi efela la emhlabeni bese behamba bese umuntu masefika le ekuthiwa isezulwini khona afika abantu zale ekhaya fica ubhombela fice kulinyanga yezulu afice ubaba uthini mabethe ufikela isikhathi sakho singakashayi phindela emhlabeni ufike uvuke esithunjini. Kuthiwa akekho omunye khona ngalezulu ningathandaza ngemthandazo nizikhali nyembezi akekho khona ngale ngaphandle kwabhombela nelanga nenyanga yezulu nobaba uthini. Bafundiseni abantu kodwa umthokozisa wabona abaningi sebeyibona indlela kahle ukuthi ayikho enye ngaphandle kwayo. Ngokucela kakhulu wena amaNazaretha ngifuna nibambane nibe munye nihloniphane Nthanda bese ngihela umoya wozwana phakathi kwenu. Noma ngabe nihlanganyelani makhona odonsela eceleni efuna ukuphuma nabantu engabe umnaka kakhulu yabona mina ngilusile ekhaya ngadi kuba wethu ukuthi hamba ngidiphi manje mayithole like laphuma emhlambini latshalakadula shona ngangiliyeka ngoba phela izongikhathaza ngidiphe lezi udishu inkomo manje icela imali emakhulweni nifuna ukwenza ushebete ezile noma nifuna ukwakhela ushebete emihle ongafuni ningabomnaka Yo ngiyazi nakhona la ekhaya. Uhle namhlanje Musa. Bebekhona bedosela eceleni. Kodwa namhlanje sitheka sonke. Sijabula sonke. Sisebedlema sonke. Akusa noma ikhona ngoba phela ukubi akwazi ukusula. Ungasala iskofu. Noma ungahleka. Kodwa ngiyamthandeke mina mangabe umonile omunye umuntu uye uyocela intethelelo angifuni nixabane nento bese ngizocela intethelelo mina awungaxabene hamba kulomuntu exabene naye uceleke intethelelo bese niza kumina nami bese nginisibusiso senthethelelene nina nize nazi maNazaretha ukuthi la kukhona umngcwele nokulahlwa khona la khona okuhle
nokubi ukhona kuthi ukukhanya kuvele sifike nako ukukhanya abantu balalele umnyaka landelani ilambe elikhanyayo khona nophumelela nina beManazaretha izinto niyazazi lapha mpela niyazazi nize ningakhohlwa ukuthi mhla ubaba mkhulu esuka la wakhaleli bantu unemoya yamadoda amathathu eyamlandela yathi Shemba sisasali sihamba nawe yayingayi ngoba ngothando yokuyolungisela uShembe yakushoyo athi Shembe sihamba nawe sisasali ayizozama ukubhidliza lento le engiyibona la phambi kwami athi yothi wena Shembe uthi abantu abayile thina sithi bangayi lapho thina Shembe sobe sifike sokushoyo yile nto ethiwa amadimoni kodwa uShembe azange abe nenkinga ngalokho ngoba uShembe wayesekwazi ukwenza izinto zenzeke uyothi Shembe wena uthi abantu abenze lokho thina sithi abantu bangakwenzi lokho awufunde lapha ngokukaLuka 21 verse 8 ungangilibazisi awena sitha sami wathi qaphelani ningadukiswa ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi nginguye bathi futhi isikhathi sesisondele maningabalandeli athi la madimoni Shemba sasali sihamba nawe uyothi wena mawuthi abantu abenza ukuthi thina sithi abantu bangayenzi leyo nto uyothi mawuthi abantu abayele sithi abantu bangayi lapho awuphinde ufunde incwadi wathi qaphelani ningadukiswa ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi ngokuba kuyakuza abaningi beza nobudimoni njengala madimoni ayemathathu kuyakuza abaningi ngaleso sikhathi kubeka bathi nginguye bathi bawuShembe bathi futhi isikhathi sesisondele maningabalandeli uShembe sethi maningabalandeli Nkosi kusingabo Manazaretha njengoba sila
asizile uzophikisa umthetho waShembe. Kepha sizovuselela wona umthetho waShembe siwenza. Asizile futhi uzophambana nezimfundiso zikaShembe. Sizowenza imfundiso asifundisa yona. Bese sibhala amagama ethi incwadi yokuphila. Sicela futhi ukubhomela ubani asigeze inhliziyo zibe mhlophe njengalezi ngubo esiyigqokile. Ngoba ayikho into egqilaza umuntu njengenhliziyo. Yakwazi inhliziyo ukukhipha umuntu esesizulwini. Imholele umnyameni. Inhliziyo iyisitho somzimba esincane kabi. Kodwa sikwazi ukudukisa umuntu aphelele aduke alahle oyohala into zabantu ngenhliziyo. Kuthiwa ngelilanga umkhulu welanga wakhuluma ngayo inhliziyo. Wathi omunye akakhetha inhliziyo yakhe kuneza inhliziyo esibonakaliswe yini. Zazikhona ezayicotsa igazi. Zikhona ezazibomvu. Ngakhona inhlobo yenhliziyo ongayicabanga. Kodwa yena akafunanga ukukhetha leyicotsa igazi. Ikhona nemhlophe wakhetha emhlophe wasethi umkhulu la kathali yona nansi yakho leyicotsa igazi. Asicele esingaze sikhethiswe inhliziyo manje ukuthi uShembe asigeze inhliziyo zibe mhlophe njengeyingubo esiyigqokile. Bese isitambulula esivusele onambeza. Into efanele yazi mazozela yilokhu. Mawuphuma la ekhaya ungabuyaphi? Ngaba wabona ukuthi inonkulunkulu yankulunkulu. Usafisa okunye. Yabona into enonkulunkulu ayiphili. Nje ubona uNazaretha khula usuku nosuku. Kunokuthi lento iphele iyanda. Yabona nje ngiyawuregister lo mhlangano ngeke ngiphinde ngingabilanga lesikhathi ngohlale ngilanga lesikhathi. Abantu bayaphangelana la wena ufuna ukuphuma. Uyaphi? Buya isikhathi sisekhona. Ufica sisekhona lapha kwakho. Bangithandi mina uthanda mani. Uyawazi ukuthi yini ofanele uthande. Phela ngiyazazi ngeke ube sibuyele ngothi wayothanda into ehlala. Abantu baphangelana bangena wena ufuna ukuphuma. Ukufundela lapho Thessalonika wesibili Thessalonika wesibili 1 verse 3. Anazaretha Iwani munye awizothandwa
Simelwe umbonga njalo uNkulunkulu. Simelwe umbonga njalo uNkulunkulu. Ngani bazalwane? Ngani bazalwane? Njengokuba kufanele. Njengoba kufanele. Ngokuba inkolo yenu iyanda kakhulu. Ngokuba inkolo yenu iyanda kakhulu. Nothando lwenu nonke. Nothando lwenu nonke. Omunye luyakhula. Omunye liyakhula. Ngifuna into enjalo, ngifuna uthando lubuse imphefumulo yenu. Nithandane. Nithokozelelane namhlangana. Bakhona la ningazwananga khona kahle. Nisabana. Ningeza la mina. Bese mina ngiyanyana. Ngiyanyana indlela yokuphila. Ngoba sila sisephilile. Sizofuna ukuphila. Sifuna ibusiso. Ibusiso zonke kanjani nilwa nodwa. Thandana ke badala uNkulunkulu nibe munye nizothanda uJehova. Uthi ayikhohlwa le ndaba engezelwe umhlaba. Ungenzeli mina phela wenzela nabo ophomela nomkulilanga nomkulinyanga izilotha. Ukuvusa nomusa. Namhlanje ibona into enhle. Ngibona umuzi umusha. Ngibona kuvuke iJerusalem elisha. uNkulunkulu azanibusise eNazaretha. Ngoba phela ubaba mkhulu wezelishiya likhaya lakubo. Izwi lalithutha ayofuna nina. Noma wangenina kodwa babefana nani bebeyofuna ngoba phela bakuyofuna ukhokho benu. Futhi mase bafunile ukhokho benu basala umuzwa ekhaya ubhidlika. Ngempela abantu befana uvuse lo muzi. Bakufuna bakani. Kwasala philisa umuzwa ekhaya. Ngempela abantu befana uvusa. Akusazovusa ngawuvusa. Njengoba behleli kanjeya isifiso sami kuleya ndawo ngifisa kube yile saphabaliwe leya ithempeli liyekolile. Yazi besikhuluma nomunye umfana lo wakwaCube. Efuna kwaphile sathembela hayi ngeke. Manje iphabhaliwe lisukile itebhisi manje abantu besifazana bazokwazi ukuhlala. Kodwa ngiyibona sesibase siplana sasesibona bayohlala ngale ndlela esicabanga ngayo. Ngoba mina bengithe mhlawumbe ngoba ngangiletha le pulpit la ngangithi mhlambe ingudlugudlu into abayipheza izobakala. Kwasetholakala ukuthi isifoli sesibe ngapha. Uzoba kude ukuthi bazuke ezithempeli
beze bofika seliphumile isonto ongcono khona ngapha isipho isifake kube isayidi labo njengaseGC saba sekuba njalo usho ukuthi seyolungakela phambili kodwa ngifuna amadoda angimisela amadolo ayohlala ebanhleli ungabisa kanjani amadolo kithi umisa amadolo womisa kini amanazareta ngiyabona yedele eneza izinto ngiyazakha izinto nakazinhle izinto lezi okushuthi ngesikhathi yakhiwe indlu bafuna ukuyindlu washela okuthalisa sakhiwa kwamanye yaphela sangini mina ngiyokhiwa le ndlu yami kade yakhiwa kade wasikhiwa okhiye bezalweni nyangazi manazaretha ukuthi kanti ubaba mkhulu ngithanda kangaka kuthi lo musu vele bangaphela into enzima kakhulu wakuthenga uphani nendawo ngasengicabanga acabanga ukuthi manje fanele ngihlabe iy'nkomo ey'mbili ngithe ngisacabanga ukuhlaba ley'nkomo ey'mbili ngase ngithumela lapha kokumasiyati awugogo akungikhumbuze ukuthi umkhulu inyanga yezulu yazalwa nini kwakumhla ka-4 walelo langa September 4 uthi ugogo umkhulu wakho wazala ngo-September 5 ngase ngizandisa iy'nkomo ngathi azibu-5 umsebenzi esesiwenza-ke manje sekuyibhedey kamkhulu sekuba likhulile manje lebhedey ibuye ehleni Pero no puedo hacer nada. Usuku lakhe uzalwa ligujwa la. Sempetha abantwana kaNkulunkulu. Masila labantwana kaNkulunkulu sizocela uNkulunkulu ukuthi asikhumbule. Kodwa kuyenzeka ke umuntu aphume sephakathi ezulwini uvumela inhliziyo imdukise inhliziyo iyakwazi umdukisa ingazwayo kanti into efanele yaziye ayikho inqaba ngaphandle kwakhe nize ngamvumeleki uSathane asebenze ngani mehluleni uSathane bese niyiphatha kahle lenkonzo yenu nalenkolo yenu ninayo yakhulula isuthi ngoba niyazi ukuthi walokuzwa mina leli bandla lihlala phezulu kusho ukuthi ubabamkhulu ayazi ukuthi abantu abamaxoki ithina lesigoma blue Kosi usisengizwile